Sinamukele babukeli bensizwe TV1 nawe ke mlandeli wazo zonke izinhlelo zalapha ku channel yakhe emaphambili insizwe TV1. Mbukeli ke iyona ke le presenter yohlelo esiyathokoza emakhosini nohlelo iTell Your Story uNkosi Sibongo wakamngadi. Babukeli bensizwe TV1 ngizoqala nje la ngingaze ngiye kulesimemezelo engize naso la ku channel yakhe emaphambili insizwe TV1. Ngizoqala nje ngithi sicela ukudlulisa ukubonga kakhulu kuwena mbukeli lapho ke osekhaya ke olalela noma olandela lelo hlelo noma ke olandela le TV nomsebenzi ehlezi kulethela bona. Indlela engibonga ngayo ngiswela imlomo ezinkulungwane. Bengisemcimbini lomkhulu bulapha eStenga ngiyosebenza nje nezinye insizwe bengihambisane nazo siyokwenza wona umsebenzi lo wokuqopha noma ke lo wokushutha. Ngase ke ngiapproachwa abalandeli bensizwe TV1. Into engijabulise kakhulu indlela abafike ngayo nendlela esixoxe nabo ngayo ngomsebenzi lo wenziwa insizwe TV1. Kube kuhle kwangijabulisa ukubona ukuthi ke kunabantu abakwaziyo ukubona umsebenzi esiwenzayo, kunabantu abakwazi ukubona esixukwini uhamba bethi cha ngisho ukuthi into ziyafana. Uyena umfana lo olapha kwinsizwe TV1 lo simbona lapha ke bafika kumina babonga kakhulu sashutha izithombe kwakuhle kakhulu. Umcimbi loyana siyaxolisa kakhulu sinsizwe TV1 singawuvezi la ukuthi ke inhlelo lezi zokuveza ke imicimbi le yaka entertainment besingoyiqali la kwinsizwe TV1, kodwa siyakuthembisa mbukeli ukuthi ke lokho ke kuzohleleka futhi ke lokho ke sesizokuvuma noma sizovuma ukuba uhambela imicimbi cishe ifana naloya ade ulapha eStenga. Ingxoxo sibe nambukelo insizwe TV1 before ngiye kusimemezelo sami ibithi noma mina ngumuntu mbukeli olalelayo futhi ngumuntu okwaziyo ukuthatha iyalelo mengizizwa ngikwazi ukwehlela ngezansi mengizwe umuntu omdala engibonisa kunezinhlelo noma nokushintsha okuncane engicathi nisazokubona noma esenikubonile ku channel, kodwa lokho kubangwe ezinye ingxoxo ngilalela abalandeli ngendlela esixoxa nabo ngayo ngoba ngiyalalela njengoba inamba yethu nje sinayo WhatsApp la ukwazi ukukhuluma nami directly, ngiyakwazi ukuzwa izincomo, ngiyakwazi futhi ukuzwa la kuthiwa ngilungise khona ngilungise lapha nalapha. Ingxoxo sabanayo lapha yayize ngeke ngiyishare nani njengoba babukeli, kodwa ke ngiqalile ngiyifakile into action because ngalalela ngezwa ngoba mina ngiyalalela futhi ngiyezwa futhi mase ngizwile kuyangiphoqa ukuthi ngenze ukuze abantu ababengiyala bebone cha lo muntu uzwile into esasimtshela yona futhi ke wayibona ukuthi iyapi le ndawo. Babukeli ke lokho kujabulisa kakhulu ukuthola ukuthi kunabalandeli abakwazi ukungibona ngisho sisekhambeni bekwazi ukuthi ke besondele kumina sixoxe futhi ngibanikeze nami isikhathi ngangiyosebenza, kodwa ngahlala nje kahle nabo saxoxa nje umsebenzi futhi ke bawuncoma ngale ndlela exakile. Ngibonga kakhulu mbukeli insizwe TV1. Into engize ngayo la mbukeli ngize ke ngesimemezelo ngithunyiwe umkhulu dokotela ubaba uMbonambi oku Dr. Umfulongashi igama lakhe adume ngalo la ku channel. Siyazi ke ukuthi ke ngomhla ka27 ube ne special lapha ekhaya eNtuzuma noma ngithi ke Lindelane la bekhona opposite iground leli la lapha yana ke ePoland. Umsebenzi ke wabamkhulu kakhulu, umsebenzi afika wenza lapha ngebhadi noma ke ngingasho ngokuthi mhlawumbe ngeshwa noma ngomsebenzi sasinawo nathi osiphazamise le eStenga sangafika sinsizwe TV1 safika kodwa ntambama sabona isiphithiphithi sasikhona esigodlweni sikamkhulu abantu beze ku special. Lesi special ke esokudonsa inhlanhla kwabakuhle kakhulu. Ngafika futhi abantu ichabe encoma uchayi bawutholile ukusebenza nakuma calls nakuma comment lapha kumina ku WhatsApp wami ngiyawathola abantu bebonga ukuthi cha saphatheka kahle lapha kaMbonambi. Kodwa ke wasethi umkhulu uyacela ngesimo sokuthi ubonile ukuthi abantu abaningi basangifonela kuyimanje naye basamfonela bethi hey waselasigeja lo liyasuka umkhulu lokuthi sikwazi ukufika kona le 27. Siyacela sithina singababukeli noma ke singabalandeli noma ke singabe siguli sikamkhulu ukuthi sicela umkhulu usinike ithuba njengoba wayeshilo umkhulu ukuthi ithuba lesibili uzolikhipha, kodwa wase ethi usavulile ukuthi umuntu osasidinga ispecial sika 500 okuyisiwasho okuyisigezo lesazosithatha awusithathe nasekhaya efike sisebenze ngalendlela azoyalelwa ngayo umkhulu. Leso special sisavuliwe
kuma calls usakwazi ukufonela umkhulu uzokutshela iprocess yokuthi uzokufayela kanjani izinto zakho zifike kuwena kanjani yena uzobe sekuyalela ngayo yonke iprocess yokuthi ungakwazi ukuthola kanjani izinto zakho ngisho kuthiwa usukude kangakanani noma musala eThekwini usafisa ukusondela kumkhulu ngespecial ithuba lisavuliwe kuyoze kushaye umhla ka5 ithuba nje livulelekile ukuthi abantu bekwazi ukubhuka noma bekwazi ukufona kumkhulu becele indlela ukuthi singenza kanjani ukuthi abantu besithola ispecial bengokufika endumbeni noma ozofika endumbeni ekwazi ukufika esithole ispecial kumkhulu kuze kushaye umhla ka5 kodwa uthe umkhulu uyacela ukuthi ukufika esigodlweni kugcine ngomhla ka4 isizathu salokho ukuthi ke usuku olukhulu umhla ka5 kuyobe kulapha ekhaya noma ke esigodlweni esikhulu sakambonambi lapha endaweni ke umkhulu ke uyibekile ngisho kuma video a previous ukuthi sizobe sikuphi ngomhla ka5 sizobe ispecially sangomhla ka5 sisendaweni yaseMandeni yilapho ke umkhulu ke ayoqeda khona lesi special ngosuku la ngomhla ka5 uthi umkhulu ke bhuka ke wena othi ngiseduze kwaseMandeni noma uthi ngisemandeni vele bhuka ubhukele usuku la ngomhla ka5 ivideo la ichaza khona ama details ngempela ukuthi kuzobe kukuphi ngasikhatsini uwehlaphi ugibela ini akhona la ivideo esiyifakile ngicathi iyona le ngezansi kwayo le iyona ke video leyo uthi ungakhuluma ubukela yona ekhuluma ngespecial sange 27 uzobe sekutshela ukuthi nge20 nge5 kube kwenziwani kuphi kanjani kodwa isimemezelo athi angisilethe phambi kwenu babukeli bentse1 ukuthi kusavuliwe ukuthatha ispecial if usala eThekwini noma uthi ucela ukufakelwa kuyoze kuvalwe ngomhla ka5 la eseyokwenza khona kokugcina ekhaya elikhulu eMandeni so mbukeli uNtsesi-TV1 thinta udokotela isikhathi sisakhona mthinte njengamanje noma mthinte uma ubona lo mbukiso lo umthinte udokotela uzama ukukhuluma naye nibonisana ukuthi ke ungenza kanjani ukuthi ukwazi ukuthi uthole ispecial so 500 rand special okwenzayo nje wena njengombukeli weNtsesi-TV1 mawukuthi ukude uthenga nje iphepha leli lokufaka leli la kaphepha ayahlukana ama price akhona nendlela ukuthi wena ufuna kusheshe kufike kanjani kuwena umkhulu yobe sekufaka iproduct yakho ekuhlanganisela indlela yokuthi ukwazi ukuxhumana nesigodlo ngenxa le yakhandlela leli ukuthi fanele ushiye esigodlweni umkhulu uzokunika imiyalelo yokuthi lelo likhandlela uzolenza kanjani ukuze likwazi ukuthi phela umkhulu uthe fanele idlule esandleni zakhe ukuze nawe ukwazi ukuthola amandla asesigodlweni sakambonambi 2 inkukhu lethu uyayithenga ufike uyihlabe ekhaya ezofike futhi idliwe ekhaya inyongo asiyisebenzisi 1 2 inkukhu ayilahlwa futhi akugezelwa ngaphandle kwegceke ugeze egcekeni mase niqedile ukugeza egcekeni idliwe inkukhu mase usebenzisa impande omkhulu azobe kunikeze noma ngendlela kuyalele ngayo ukuthi uzoyisebenzisa kanje kodwa ke musafuna lo process noma musafuna lo msebenzi imili indaba uyabhuka for umhla ka5 kuyaqala ukubhuka for umhla ka5 lo sakhipha ivideo nje ukubhuka seqalile abantu baqalile bayafona 2 mawuseduzane uyakwazi ukufika esigodlweni kodwa uqala umtshele umkhulu noma ucele umkhulu ngicela ukufika esigodlweni umkhulu umuntu obhizi njengoba futhi ehlelela lo liyasuku la ngomhla ka5 umuntu omatasa kodwa mawucelile ngiyacela ukufika ngosuku oluthize uzokunikeza umkhulu ithuba ufike uyenziwe insebenzo yakho uhambe nempande ufike uhlabele yonke ngendlela ezokutshela ngayo umkhulu ugeze izinto zakho zikhanye esinye futhi sesizathu sokuthi ethi umkhulu ube umhla ka5 abaningi abantu bebelinda kuphela kwenyanga yingakho abaningi abantu ade befona bathi siyacela ukuphela kwenyanga okwethu ukusebenza kodwa sabe sicha ngoba specialist sakhona ngomhla ka5 abantu kuzoba kude kube eMandeni bebesuka mhlawumbe endaweni ezikude sathi asivulwe nje special uwaya kuyoze kushaya umhla ka5 abantu bekwazi ukuthi ke bexhumana nomkhulu bekwazi ukuthi bethole insebenzo siyiNtsesi-TV1 njengoba sisuke sinjalo ukuthi sizama ngawo konke okusemandleni ukuthi sikulethele abantu abazosebenza abantu abazoshintsha futhi izimpilo zabantu abasemakhaya noma ke zababukeli abasilandelayo so mbukeli weNtsesi-TV1 izinombolo zibhaliwe la escreenini ezeNtsesi-TV1 eza Dr Mbonambi umkhulu Mfulongashe uyazithinta lezi inombolo uyabhuka uyakwazi ngisho ungithinta eceleni mina uqoma iselofu
ngokubuza noma engayipi into oyibona yenzeka la kwi channel. Inamba yethu ilula kakhulu ithi 062 ithi 012 ithi 1225. Iyona ke nombolo yenseso ye-TV1 leyo ke okwazi ukuthi uyithinte njengombukeli wenseso ye-TV1 ukhulume nje nami straight direct ngama yini ofisa ke kuyibuza mayelana ke nenseso ye-TV1 noma ke ngodokotela obabonayo la ezinhlelweni zenseso ye-TV1. Mbukeli osekhaya ngiyabonga kakhulu ke qhubeke nje subscribe ku channel yethu ni like futhi ningasabi ukukhomenta kuma comment section ukuthi ke cha uyamuzwa nomkhulu esikulethela yena noma cha uyayizwa into eshiyo kwinseso ye-TV1. Ngiyabonga kakhulu ngesupport yenu, ngiyabonga kakhulu, ngiyaxolisa kakhulu babukeli njengoba ngishilo ukuthi singawuveza umsebenzi waseStenga noma le ngxoxo sasilinayo ngoba ngayishuthi impela kodwa ngase ngithi ngoba angiyicelanga imvumo kubantu sasixoxa nabo ukuthi ngiyithathe mase ngiyayifaka kuze nani nikwazi ukubona injabulo esiba nayo mesihlangana nabalandeli bethu benseso ye-TV1. Kodwa mbukeli ekhaya kuze ke sikwazi ukuthi sisheshe sikudayile, sikwazi ukuthi sibhukhe kumkhulu. Ngicela nisibhukheni njengamanje for umhla ka5 osemandeni. If ufuna ama details aphelele uyamthinta udokotela noma ubuke le video le esiyiveza manje noma le ngaphansi kwale ekuyiyona ka video ke uzokwazi ukuthola khona yonke imininingwane yokuthi ngomhla ka5 bekwenzakalani. Kodwa ithuba lisavuliwe kuwena mbukeli othi cha mina ngila eduzane ngiyafisa ukufika, ngiyafuna ngidinga iswasho, ngidinga insebenzo, ngidinga ini, ngidinga into yokubuyisa umuntu owahamba, ngidinga umuntu obusa umathandana wami. Yonke leyo nto yenze esigodlweni kaMbonambi kamkhulu umfulo ngasho. Mbukeli sesi1 siyabonga ke, ngicela nami ke uhlehlela ngezansi ngithi cha ngiyabonga bafowethu support enisinika yona sinseso TV1 inkulu kakhulu and siyayibonga. Until sibonene ku video elandelayo ke angithi ke khulu.